Incwadi lo ifunda umzala la. Hey! Oh yeah, sanibona. Yeah. Yeah, ngicela ukubuza ngingamthola uSandile. Lutho. Hayibo ubani loyo? Hey, hlala lapho wena magxamukela manje. Nkabi yami, akekho uSandile. Hawu nkabi yami. Ey, mawungenankinga ke mhlambe ungangitshela ukuthi ulaphi. Alutho nkabi yami, ngeke ngikwazi ukukutshela. Kodwa mhlampe ngingakutshela nkabi yami, uma ngase nje uvume sidlale igame encane nje, hhayi ngizobe sengiyakutshela ukuthi ulaphi. Awu kodwa bhuti asidlali nje lana. Asidlali la. Hhayi, hhayi-ke nkabi yami kulungile-ke. Hamba-ke nje kusho ukuthi phuma uyomfuna. Ayi okay okay asidlale ke le game yakho. Yeah, kwenzeka senze njani? Ah nazo. Hayi game encane nje nkabi yami ungathuki. Lalela. Ngicela ungitshene la umehluko phakathi kwe-verb ne-adverb. Phela mfethu bese ngiyakutshena ukuthi iphi le ncebo. Wee. Yini futhi manjena? Cha phela wena nkabi uyamlalela. Angiyenzanga phela mina i-physics uyabona. Yeah, ngangenza ome o-mathematics no accounting yabo. Laphana kwakumasale kuthiwa nje calculate the volume. Uyazwa. Mawuthi uyabheka akukho ngisho ispeaker eduze kwakho. Kodwa kuthiwa calculate the volume. Yazi babedlala ngathi esikoleni mani yazi. Eh, kuzomane uphindele kini noma la la uphuma khona nje ngoba ngeke ngize ngikutshele ukuthi ulaphi lo baba. Hawu, Bye bye. Qinisile umndeni uthole endleleni. Akukho khaya la. Nkosi yami. Hey, izwana kodwa bami, yazi. Iyazwana. Hayi mngani wami. Eh kade ngifikile ngizokubheka lapha ekhaya kini. Hayi kuthiwa ukuhambile uyobheka lo ma wengane engasiyona ngisho eyakho. Hayi mngani wami uyangiphoxa mani. Hayi. Awuboni ukuthi lo muntu udonsa ngekhala. Hey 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 wezwani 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 lalela. Mina uzongitshela mina webhuti uyazi. Ucathi ngifana nalo mngakho mina lo wathi ezolotsholo wafika waqoma abakhongi. Hey mina uzwane futhi ungazongitshela nalo ma wakho lo ojola nendiya lelala Abdul lelala ekhoneni. Mina uzwane ungazongitshela uyazi. Ungazongitshela mina. Futhi ugogo wakho ke wena ngahlangana naye ngo-1 ebusuku ephethe isinkwa. Wayeyosenzani? Wayeyophatha isinkwa nje ebusuku kanje I'm sure futhi undiza ngaso. Wena hey ungazongitshela mina webhuti ungazongitshela mina. Uyezwa? Nalo baba wakho lo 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 obhedayo laphana ubaba wakho lo msaba uzuqhaqhazela wena. Lalela ngikutsheneke lo baba wakho lo msabayo wena lapha emsebenzini bambiza ngodeli bamphulula intshebe lapha baze bamthume namagwinya. Uyezwa? Nawe nawe lezi ngane lokhu lokhu uthi ezakho lapha akuzona eza azi noma futhi awuboni yini ukuthi ifana nosibulo wala kamakhelwane lezo zingane. Mina lezona ungazongitshena mina uyezwa? Ungazongitshena mina. Phinde ungizame futhi utshene iy'ndaba zakho mina. Jwayela kabi. Ungimoshela umoya nje ekuseni. Hayibo. Uba futhi manje lo sekupetula umoya ekuseni kanje. Akuyena yini uzwane lo ngijwayela kabi. Hawu eish angazi. Kambe nawu dom. Sashawa umoya. Akangabuyi. Hayi bo. Hayi. Nangu omunye futhi. Ngimele hambe esikoleni wena. Ngeke malume mina ngiyekile manje esikoleni ngiyekile. Hayi. Ngiyekile ngiyekile isikole. Uyahlala. Uthi uyekelani? Hayi malume ngithi kunzima nje laphayana malume masele kube nzima nje laphayana. Kunzima esikoleni manje mina ngiyeke malume ngeke hayi. Ngiyekile nje mina malume ngiyekile. Angikuzwa mshana ukuthi njani? Malume. Ayi ngithi kunzima nje esikoleni malume. Kunzima esikoleni manje manje mina uthi njani mshana? Ye? Uthi njani mshana? Ah malume imali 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 malume imali imali. Into okukhulula ibhande pho. Into okukhulula ibhande. Bamba. Ah malume. Ngeke futhi kuthiwa wena uyahlupha esikoleni. Wozala. Uyahlupha uSibahle malume. Uyahlupha yabona nje manje asazi nokuthi simenze njani. Eh yabona namenzela kuphi imbeleko. Umba impuqupuqu ufana naleli phara enhlana la endlini, he? Mara azotshela phi-ke mina Usakwa. manje? Wena bamba. Awu niyaphila endlini. Ah, mzala. Uzubuyile. Ya sengibuye. Hayi bo. Hey. Unjani munjena wena ebusweni? Hawu. Yazi ngathi ubuyotapika kele inyosi. Hayi bo. Hey, para, para. Fusek man. Yeah, fusek. Awu wayo. Okay mara okay. Hayi intwana ibiphambukile la. Yeah, ngathi ukuxoxa nayo ngendlela yesintu. Hayi kodwa manje asiqondile. Ngikhuluma nawe nje. Ah, kusasa esikoleni. Oh, bedidekile umfana mzala, eh? Ya, ya, hayi bididekile intwana kodwa hayi. Izinto ezilungisela. Oh, hayi ngiyezwa, ngiyezwa. Oh, wemzala. Ungixoxele la. Ukudusha nje kodwa mzala wami. Eh, njengoba ungenayo ingane umdala na kanjena. Ayi mzala, mzala. Ah, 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 ah. Mzala, umbuzo onjani-ke futhi manje lowo? Hayi mzala, eh, alikho elibi la. Umbuzo nje lona wena mzala uyabona. Umbuzo nje mzala alikho elibi, hayi ukuthi kanjani nje cha nje. Ikhona kodwa mhlawumbe intombi. Hey, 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 wemzala. Hey, wemzala. Ufuna nokuyikhuluma nje indaba yaleso sifuba sejuba. Uyazi? Abi, Nje yazi yazi uthandeka mzala, yazi mzala uthandeka. Thandeka mzala uyajwayela uthandeka mzala. Hayi. imake mzali imake. Imake. Nenza nani kanti nothandeka njengoba sijwayela. Mzala musuku ungiphazamisa Oh, ngikhuluma. hayi okay okay mzala hayi okay. Yeah, awuthandeka mzala bekuyintombazane ebengibambisene nayo phela. Ngikhuluma nawe nje sisanda kuhlukana mzala. Hayi. Ah ah, ethi ngimfonele futhi wasizwa ngikhumbuza. Ngifuna ukumtshela indaba zakhe. Hey. Ah ah eh mzala mhlambe ima kancane. Mzala ngiyacela ungangivimbi mzala. Ah, okay. Ngiyacela mzala ungangivimbi. Sengiyazi wena Thandeka ukuthi ubungishithela njengoba sihlukene njengoba wena ubuchitha. Sengiyazi Thandeka ukuthi nje ngithandana nawe kanti wena uyangifebela. Yazi wena Thandeka uyangijwayela. Ngisho nje ngithi noma ngikhuluma nawe awusahlekeli ngisho ama-jokes ami. Awusangidushisi futhi ungasanginaki kwakunginaka. Ungangazi nokuthi ngiyini kuwena. Cha uyajwayela Thandeka futhi kanti wena uyazi ukuthi unendoda yakho nje entsha sha epersonal. Ayi uyajwayela Thandeka man, uyezwa? Nesiphongo sentsha. Cha uyanyanyisa. Awu phara kodwa ngenza kanjani lento kumina? Hey le nceku lena. Hello Marazo. Yeah phara mfowethu. Hawu kodwa phara mfowethu ungayenza kanjani lento kumina? Mina pho mfowethu. Yazi ngiyezwa lapho kuthiwa ubhema nosiya mfowethu lo ngikweletayo. Ah phara mfowethu. Ah phara. Ayi we dark friend ngempela wena. Hayi. Lutho Marazo lutho. No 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 no. Ayidumile nje kanjalo uma ngabe izohamba. Mhm. Phela mina bengingazi ukuthi ah, uyakukweleta lo mjito usiya. Yayibona leyo nto le. Lo muntu lo lo eyazi phara mfowethu. Yabo lento ayenza kumina lo mfana loyo iyangicrucify nje straight ke manje. Ungenza iphotocopy lo mfana lona. Ayi ayi ayazi yazi futhi. Lento phela ihlukile neeconomy. Ubugebengu straight phela lo. Hayi. Ayi mara yazenze njani? Phuma kwisiNgisi. Ya, phuma kwisiNgisi ongcono.